Nkosi yamakhosi. Iphinde ngishweleze Jehova ngcwele ngokungaqali ngenothi elihle. Ibe ngajwayele nokwethuka kodwa kwethukekile. Nkosi yamakhosi siyalibonga ke ithuba osipha lona. Ukuba nesifakaze nathi ngalobu eNazaretha ukuzalwa kwabo nomqalo wendlela. Amen. Mawujova ungcwele ngelinye ilanga kwelakithi emthandeni. Kwakade kunempi yamakhanda. Isidlula ke impi abelungu sebeyinqobile. Sekuthi ke ukhokho wami uMeseni usebuyele emzini wakhe uyohlala endlini eyayilokhisele yona yodwa. Wafika wangena ngaphakathi wahlala elindele bona ke abamhlophe amangisi ukubane azomqedela kuyo lendlu ngoba kwangasekho umuntu nezingane zakhe engasayifica ekhaya. Kwaqhubeka isikhathi ke eNazaretha abelungu bebhizi bekude beyishaya indlu beyishaya ngomba imbayi kodwa indlu ingashi. Kwaya ngokuya basondela belungu bathe mase beseduzane kwasekukhulumizwe emoyeni lathi izwi Nkosi yamaqwabe phuma kulendlu ngoba abelungu sebezofika bayishise ke bukhoma lendlu. Kuthiwa ke eNazaretha nebala waphuma wayesehlala phansi kwesihlahla nje somganu wathula. Bafika ke abelungu bayishisa indlu behamba nezinja zabo kodwa bazange bambone. Uthe sebehambile eNazaretha basebe esesukuma ke decide ukuthi kuhla uyinikela kubelungu ngoba wayazi ukuthi bazomthungathi mini nobusuku. Kwenzeka ke esesejele eboshiwe. Abelungu bazama nakhona ukuthi bemqedele ngopoison. Kuthiwa eNazaretha lafika futhi izwi kwakuthi maku ezodla ukudla okunopoison bese lifika izwi lithi angakudli. Mawukuthi ukudla akunawo upoison lifike futhi izwi lithi akakudle. Kwenzeka lokho eNazaretha kwaze kwafika la isikhathi bedikila khona belungu bemiyeka. Lase lifika izwi limtshela ukuthi abasezukumdlisa usengakhululeka ayidlele. Ilapho ke eNazaretha inkosi yabuza khona ukuthi izwi likabale lelimsizayo. Kuthiwa izwi laphenduka lathi mina ngingushembe. Mina ngizofika Nkosi ezweni sakho eminyakeni emine kusukela manje. Kwaku 1906. Wathi uzofika eminyakeni emine kusukela lapho bayobonana khona. Iyabuza ke inkosi ukuthi shembe ngiyokubona kanjani mawusufikile. Uthi ke uyongibona ngengubo emhlophe. Amen. Engiqonda ukucacisa eNazaretha kulabo abangaqondi. Uma zithi imbongi indaba isuka entabazwe ziya kweliphezulu ziba nemvunge bese zehla zehlele emthandeni emzini wamakhosi. Kushiwo phela ngalesi sigameko kulabo abangaqondi ukuthi ushembe wasuka entabazwe wafika emthandeni ezokhulula inkosi yakhona. Kuyadlula eNazaretha sekuthi ushembe sefikile. Abantu ke babelokhu bem-accuse ngezinto eziningi bemsola ekutheni uthatha amabandla abo nabantu babo bemsola abanye ngisho nakumakhosikazi abo abanye bemsola kwimfuyo yabo. Base behlangana sebeya kusigaxa amabhande kamaphumulo. Ophela belungu babe faka amabhande lawo bewaphambanisa bese bekufaka nezibhamu nakho konke ke la ezansi. Mabefika kulesi sikhulu bambika ushembe
ukuthi wenza lezi zinto. Sekuthi ngesinye isikhathi mabemthola emfuleni emvudi sebeyahlangana lamadoda aseyambona uShemba sethinta lo mlungu ukuthi woza ke mlungu nangu lo muntu sesimficile la ayinebala kumlungu ephambaniseke le zinto zakhe ehlome phelele ethi ubamba isigebengu mayethi uyafika maNazaretha emvudi kuthiwa wathi efika nje ihashi lamanela ngena lonke ngemlenze u4 ehlabathini labhajwa ihashi waba sathe umlungu labhajwa ihashi wonke umuntu wabuka manje isigameko sehashi libhajiwe abathe balikhipha lutho ukuthi liphume wase kusuka yona indlamhlathi kaMayekisi yasondela yalula izandla zombili ayibhekisa phezulu kanje kuhle kumuntu ekhangeza mawukhangeza ngezandla zombili kunineni kude uyibhekisa phezulu izandla mawukhangeza wase iphakamisa izandla wayibhekisa phezulu laphakama ihashi labheka phezulu liphezulu umlungu waliphendula labheka kamaphumulo laliqhamuka khona kungasakhulunywanga necala lelingasathethwanga ahlakazeka nalabantu wonke umuntu wahlakazeka uzozwa ke imbongi zala ekhaya zithi umntana umlungu waphambanisa imigaqo wagaxa ezinye ke zithi ke wayesethi indaba zimnandi zisekuphakameni Nkosi yamakhosi sihlangene ngalokho ke ilezo ndaba ezimnandi kanjalo sihlangene ngazo amen Jehova ingcwele ngivumele baba ngehlele ngezantsi Inkosi ayibusise senikuzwile